Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube injabulo yodwa kubantu kufezeka iphupho lomculi kaMaskandi ongasekho emhlabeni umjikjelwa ecalaha likashafuza ngubane lokuthi nangakubo ngelinye ilanga kube khona umuntu ozoba umsakazi. Kumangala abaningi usisi kamjikjelwa omncane uMenenhle Ngubane veza indaba ejabulise abantu abaningi enkundleni zokuxhumana. uMenenhle Ngubane uveze indaba zokuthi usejoyine umsakazo iVibe FM. Uthe wamuhle Jesu empilweni yami, nami ngokusemthethweni sengumsakazi weVibe FM. Injabulo kubantu nabalandeli bakhe enkundleni zokuxhumana angene ephoseka bembongela ukuthi iphupho lekabhuti wakhe nangampela ke eselize lafezeka. Umpisi Ndimande ezwelibomvu uthe ngiyakubongela kakhulu advocate Menenhle Ngubane, usisi kamjikjelwa nomnikezwa kanye nobheki ihongo. Sengumsakazi namhlanje ngokugcwele sikhuluma nje kwiVibe FM. Kwathi umjikjelwa bayazivimba bayazivalela emsakazweni. Nangakithi uzabe khona umsakazi kanti uzovele ebe kubo ngqo. Kumane siyakubongela kakhulu okuhle kodwa amazi ke omunye abantu ebebongela yena uMenenhle ngazo le ndaba athe ayiveza ekhona lapha ekhasini lakhe la Facebook. Abantu bajabule kakhulu besenda imiyalezo yokumhalalisela eyahlukahlukene. Nathi njengezwide media sithi halala sisi okuhle kodwa. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ya YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evideni elandelayo.